Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Welcome to Amavenza to TV. Yes. It's the Petro Premiership. Olabapara 0, Durban City 0. I'm joined by Junior Mkijimi and Mogato. Aha! Steve-O. Yes. Bring me there, Mike. Bring me there, Steve-O. Steve-O. Yes, why now singa win? Yes, why singa win now? Why? Steve-O. Mina ngisuke eMpumalanga. Yes. Uyazi usingihlala lapha eMpumalanga. Kuphi? La ngisuka khona eMpumalanga ngisuke eBushbuck Ridge. Yeah. Ngitshele chief wami lemek Mkwena ukuthi aze embombela. Yes. Azobona. Yes. Ibhakabhaka. Yes. Steve-O. Wasabi. Yes. Namuhla Steve-O. Yeah. Besipayisisa izitha zethu. Kahle. Ngithi mina noma kwenyu baba. Kulamathunza nyama. Ngithi noma kwenyu baba. Kulamathunza nyama. Ngithi empini zothini. Steve-O, sisempini. Yes. Iphelile nelempi. Yeah. Iphelile Steve-O. Yes. Iligi yethu. Yes. Bethi ngibatshelile bo Ivan Coast ukuthi hayi angifundisi iligi sithathe arena. Yeah. So ithathe embombela. Sifuna embombela Steve-O. Bethi angifunda masapota Steve-O. Relax. Kumele sithathe wonke amagame yethu. Stadium sisold out. Yes. Kumele sithathe wonke amathikithi lewakhona ePirates Steve-O. Yes. Uyangibamba Steve-O. Yes. Iligi yethu ngasho ngathi iSundowns iyariska. Yeah. iSundowns beyilala nespeak. Yeah. Bathamele labalala khona. Baplayer wePirates badotsa. Yes. Aphume endlini ekhamba ngaphandle. Yes. iSundowns ilala neskiki Steve-O. Endlini. Yes. Ngeke babuye Steve-O. Ngeke. Kathele Steve-O. Yes. Embombela Steve-O. Sothatha iligi yethu. This season. Angisho babuzile ukuthi Mgijimi uhlala ngathi ngibuye eMpumalanga mina. Yeah. Ngathi ngicela le league so ithatha eMpumalanga. Yeah. Sicelo sami leso Steve-O. Baba. Saturday Steve-O eMpumalanga kunemcimbi Steve-O. So kulela 15 inkomo. Abaze bonke Steve-O. Idliwa inyama Steve-O. Siyabraya Steve-O. Akangena abafethu sikapushani. Ntwana yami. Ntwana yami. Congratulations. Kuthi uhambe. Uye ku World Cup. Ngicela into eyi-1. Ungafikile ukhisela amantombazane obelungu. Ngifuna ukubona ubuye unje. If ungaqala uyokhisa amantombazane le yokushaya ntwana. Ngeke bakuyekele mfanami. Ngikufuna next season ubuye u-right so. Uyazi ngithanda kakhulu ngisho. Ngicela ubuye usona. Ama-fan angakhonanga ukuya ku-World Cup. Bangabaliseli. Isikhathi sabo siyeza. Abalinde isikhathi sabo nabo. Sizofika babekezele Steve-O. Ngizobonga lo baba ukuthi athathe kuyonke into ayenzile ukuthi ahambise amafan wethu noma ngazi kuyibi labanye ngendaba nakho but as long as kuhambe amafan wethu obuye bakhomba lentwana ngiyithemba ntwana yami ngifuna ukutshela amakhosi mina angitshelanga umuntu namuntu ukuthi thina siyowina azange ngibathembise ngithe mina ngodlala 90 minutes sidlala idraw 1 point I know ukuthi Opit izosinika 3 point faka misindebe yethu asihlanganene embombela amabhakanile sesithatha iligi yethu one God says yes nobody can say no so ithatha Steve-O le ntwana ngiyabonga ntwana yami mabasi uzocedela Sibala